Ushiye amazwi abuhlungu u-taxi driver exhashazwa omunye womama wabagibeli. Sawubona, kuphi nakuphi la kufunye khona lo mbukiso njengamanje. Okubingelelayo uyena uMathinta Cebo Storms umqamela amehlo akhe abanye ezobaqamela imali ukuthi wazi. Ngana kwethu ngabe usuku lakho lokuqala lami. Cotha wenze okulungile upress subscribe button ushare wenze sure ukuthi ulinda ivideo iphele bese uyacomment. Ungakhohlwa ukulike ivideo yakho uma ngabe uyithandile. Ingane zakwethu udriver owusomatekisi laphana ke kwelinye lamadolobha ubeke esephoxa umgibeli noma ke emvezela ukuthi naye uwumuntu futhi uyaphila. Lokhu abasuke bekhuluma noma abakhulumayo akuhlali kahle kubona ngesinye isikhathi. Noma itekisi ungayibuguge kanjani kodwa ke nabo baphilisa imindeni ngale tekisi naye akathandi njengoba ke eshayela le tekisi. Ngaphandle kokunabela kakhulu umlaleli wami ngiyazi ukuthi uzojabula ukuyizwa le video kodwa ke emva kokuyizwa ngizocela ukuza uvo lakho mayelana namazwi alo mgibeli njengoba ke ehlise umama njengoba ke sazi ngenye indlela o-drive ukuthi yeyi bayedelela kunokusho ke bona abantu kodwa ke awuzwa amazwi alo mgibeli alo driver ebese uyaphawula ukuthi ngempela ngempela yena ube wrong kuphi uma ngabe echaza kanjena. Wena uphethe 200 udlula amashop amaningi kakhulu eCape Park. And baningi abo-driver babonile even kuthiwa ubazi ucela i-change. Seyi-fault yami manje, seyinkinga yami manje. And mina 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 ngiyahamba mina ngiyahamba. Manje wena sowuthatha yonke imithwalo yakho iletha kimi. Lalela mama, lalela mama, lalela mama, oh mama, lalela mama, lalela mama. Lalela mama, lalela mama, uzele uyezwa. Lalela mama, uzele uyezwa. Nengane uyezwa. Ima. Yazi mama ngifuna. Nanti mama uyayibona la. Uyayibona imali engiyiphethe nanti. Izophuma i-change la. Nayi imali engiyiphethe. Nanti uyibona enye futhi enginikeze yona. Lalela la mama. Oh, yebona mama. Lalela la buka la mama. Buka la. Uyibona imali la. Nanti. Izophuma i-change ye 100 rand la. Nanti mama ama-coin anginawo izophuma i-change 100 rand la. Hayi ke sithi change. Izophuma. Hayi. Kabani leyo mama? Bhuti wami. Hayi mama ngithi mama wo wo mama ngikulindile abakhuluma waqeda mina. Angithi ukhulumile waqeda wadelela. Mina sengibonisana nawe angithi manje. Sengibonisana nawe angithi manje. Ngithi mina wena ungumzali ungumama ngithi wena. Angithi wena ungumama. Wena ungcono kakhulu kunami ngoba naku uphatha imali ehlangene ngithi. Futhi ugibelela itekisini endala ngithi. Wena njengoba ungumama uzele nawe uzele umfana. Le ngane yakho uyothanda ukuthi ungiphathe ngale ndlela ongiphatha ngayo. Uzothanda le ngane yakho uyiphathe ngale ndlela ongiphatha ngayo. Mina owami umama kuye ngibe ne-9 months. Uyangizwa mama wami? Yezwa mama, ngibe ne-9 months. Yezwa. Yabona kumanje ngima ngisuka la ngiyale kuyele e-BBH esibhedlela. Ngiyobona yena ngondla yena ngale moto endala leyo idelela ngalo. Ungathathi inkinga zakho zasendlini. Mina inkinga zami angiyithathi ngiyinike umuntu. Ngokuncane lokho Uyangizwa? mfana. Angikhulumi nawe wena. Khulumi nje nawe wena. Ngiyakuzwa ukuthi Angikhulumi nawe. Uyangizwa ukuthi ngithi ngithi angikhulumi nawe. Okay, siyaxolisa. Ungaxolisi mama, lalela la mama. Okay, Lalela lehlisa mama. umoya. Eh, wo, wo, mama. Right. Mama. Besicabanga ukuthi angeke Angikhulumi nawe wena, baba. uzesize usilahlela ngaphandle. Lalela la Uthi mama. sisibone. We mama ngithi mina kuwe ngiyakutshela ngithi mina manje. Anginankinga mama ngizokubeka eSprings, anginankinga ngakubeka eSprings. Mama wami, uyangizwa ukuthi ngithini kuwe? Ngithi mina okwami ngikuthatha ngikushiyele endlini. Nawe kwakho ngicela ukuthatha ukushiyele endlini. Uyangizwa? Ukuthi ngihamba ngale moto le ndala le akusho ukuthi uzohlekisa ngalokho uyangizwa? Lo umhlaba lo angithandi ukuhamba ngale moto la. Nami ngiyafisa ukuyibona ngihamba ngenye imoto kodwa ngokuthi isimo engibhekane naso ngiyakwazi ukumaintain ngihambe ngale moto le. Uyangizwa mama wami? Uyangizwa? La kusemhlabeni la kuzokubuyela kawu-8 and uzobona ilema kuyobe kuyima ucabanga ukuthi loya muntu ngakhuluma amagama athize kanje ekubeni engenacala. Ngizoyithathaphi i-change? Ngiyizamile i-change ngahluleka sekumele ngiyithathephi manje mama? Sekumele ngiyithathephi? Lalela mama wami, wo mama ungaphenduli. Sakhuluma mina ungaxolisi. Lalela mama, wo mama, lalela mama. Ngithi mina kuwe ungaxolisi ngoba wena uright njenge customer ngithi every day. Njengoba uthe ngeke uphinde ugibele la, ungaphinde ugibele mama ne. Ungenzele leyo favor leyo. Ungaphinde ugibele la. Uyangizwa mama? Lo muntu olele lapha esibhedlela ulinde mina ngoba noma ngathiwa ukufa kwakhe uyafa kubheke mina. Akubhekanga wena uyangizwa. Ukuthi wena umuhle uphatha ama 200, uphatha imali eningi wena kuneyami. Akusho ukuthi usuke nemali yakho le uzongidelela la. Ngiyasebenza la. Yes, ngiyasebenza la. Kuzokubuyela mama. Mina ngiligwinyi ngiyakutshela kuzokubuyela. Ngaphinde ugibele la. Hawu, ngaphinde ugibele. Gcina nje ngci.